why udayisa ngomzimba? Gagasi FM. Njengoba udayisa ngomzimba iliphelele drug lilolibhemayo ke wena. Ibingekho enye into obungayenza. Umngani bengamazi vele ukuthi uyadayisa ubhema nama drugs. And that time vele ngilambile. Angisabafuna abantu like ngine-anger because of what I'm going through. Sengizohlala kanjani manje phansi nosisi wami, like how I'm gonna do, nginengane ni. Yes. Ngiyayithanda ingane nami but Gagasi FM. Hello, hi, Sanbonani, and welcome to yet another episode of Elevate, brought to you by Gagasi FM. Now we're celebrating 20 years, and I think it's important that in moving with the times, kubalulekile ukuthi sibe nama conversations that most of you at home can relate to. But kubalulekile futhi ukuthi sibuye sibe nama conversations that are difficult, where we answer the hard questions and tell you the real stories. And in celebration of Human Rights Month, today we're having another one of those conversations. We're sitting with Ulondi, who is in sex work. And we're going to find out ukuthi aze agcine efike la ekhona namhlanje ugcina ufika kanjani. What's been her journey? Without judging, without sensationalizing things, we find out about her story today on Elevate. Londi, sawubona sis. njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Siyabonga kakhulu ukuthi uze uvume uzohlala nathi la ku Elevate and tell us about your journey. Kubalekile kakhulu namhlanje ukuthi uzohlala nathi. So I wanted to start there and just say thank you. Maybe let's go back before we get to where you are now. Sizwe ukuthi ukhule kuphi kanjani. How was your background? Okay, ngikhulele la eKZN. I'm coming from a poor background. Ekhaya besiba 5. Kusebenza imama kuphela, ubaba ubengasebenzi. Yeah. So I had to go to school. From grade 7, I'll come back from school, go to work, doing part-time job, trying to support at home when my mother was sick. Sorry. Okay, so ngizama ukuthi ngi-understand. Uthe when you were in grade 7, you would already mawuphuma esikoleni. Yeah. Usuke esikoleni uze ekhaya. Ushiye impahla zakho noma ushinje. From school, straight to the mall, I was selling perfumes, car sprays. Okay. Yeah, so from then, I got a job supermarket. And then I fell pregnant. Engimitheni kwami ioledi beligula. So izinto bengasafani nakuqala because uma bengasakhoni ukuprovide into baba bengasebenzi vele. So I have to make a plan for myself because anginayo umuntu ozongigadela umntana. Yabo, because ngithema ngikhulelwe uma she didn't even know ukuthi ngikhulelwe. She just passed away without knowing. So bengenayo umuntu obezongisiza ukungigadela ingane. Yeah. So I have to drop off esikoleni, and it was a teenager's pregnancy. So ingane bengaholi nekolo. Okay. So awusithathe usibeke esithombeni the first time ke la uthatha khona isinqumo sokuthi yazini because izinto zinzima ngalendlela ezinzima ngayo. Let me try something else. Ufika kanjani kwisinqumo sokuthi you now want to explore sex work? Bengisebenza South Beach eMynas. So i-restaurant yakhona ibi-ownwa and bebengakhokhi kahle. So bengenza i-night shift, ngingena from 7 ngiphuma ngo-12 ebusuku. Yeah. So umngane wami lo bengifakile lo msebenzi vele besekujwayele seduze namaclub. So when I get paid, ngisebenza uDecember wonke doing ama overtime, ngisebenza nangama holiday. Yeah. So mengabe sebengiholela bangiholele imali engekho, inhliziyo yami behlungu. So I was like no, ngiyayeka because at the end kuyafana because ngiyagibela kuyona le mali and umntana manje njengoba sengisebenza usehlala emakhaya, I have to support emakhaya umntana phinde futhi ngiyisupport nami. So I was like no,
ngiyawuyeka lo msebenzi. Okay, so umngani introduced you to sex work. Ithini i-conversation uyiqala kanjani? So- How do you even know? Umngani ungi-introduce kulezi zinto lezi zama-club ne. Okay. Yeah. So mengi-introduce kulezi zinto zama-club, the day ngiquitha emsebenzini, because I was doing a night shift, ngiyabuya ngiyalala emini, ntambama ngivuke, and then I was like, ngiye noma ngingayi, uthi ngiyojika khona, ngigibele ngiye etawuni. So mangifike etawuni, ubhuti lo okuyena usiholelayo. So yesterday I was rude Yeah. because bengicasukile, like ngikwazi ukusebenza inyanga yonke ngisebenze nangama-holiday mase umuntu ezongikhokhela u-980. Uyabo? So bengicasukile ngagcina like sengikhuluma ngendlela errong. So mangiqhamuka they were like ungasondeli ngisho usondela nje, just go back, uthe wena uyayeka. So mina ngiye kephi eklabhini ke because isivele sekuyintambama. Uhamba naye umngani. Ngihamba ngedwa ke manje, angisumngani manje yena ungaphakathi. Yeah. Because yena umngani vele like kubo beku right. Njengoba esebenza lapha is just imali like ayiholayo akagrosi azikho like izinto e10 azenzayo ngayo, it's just for herself. Yabo? So I went to the club. Mangifike eklabhini, okay. Clubbing, and then what happened? Angitshontshele isikhwama sami, inside my bag kunemali yokugibela, kunefoni. So sengithola utshomo omusha la eklabhini. Mhlambe if someone is wondering, how old are you ngalesikhathi kwenzeka zonke lezi zinto lezi? I was 18. You were 18 at the time. 18 years, yeah. Okay, bakuntshontshelile isikhwama, awusakwazi ugoduka manje, you meet someone in the club. So ke umngani athini athi ayikhuleka ukhona umuntu ozosiza, lo muntu ozosiza usemorning side. Umngani Uzothatha icab. Umngani engimthole khona la. Umuntu eklabhini, wesilisa it's a nomuntu woman. wesifazane. it's a woman. Okay. So athi sizothatha imeter tax, ama-taxi lawa like lawa apakaye esadini emgwaqeni. Sizothatha yona, just gonna go there, uyena uzoyikhokhela leyo nto, and then wena you just stick around towards mina. Okay. Ukuze kuzophuma iplane emali yokugibela uphindele ekhaya. So masaba-ke nomngani mangifika lapha, hayibo, kuyahoshwa. And mina ngijwayele izinto, even lezi zinto zama-meter tax ngangazazi. Bengisamusha eThekwini. So uThomi ke athi mangabe ngifika lapha athi I have to pretend as if like I'm selling my body, I'm taking drugs. Umngani bengamazi vele ukuthi uyadayisa ubhema nama drugs. So I have to pretend so that ngizokhona ukunikezwa imali bese ngithatha itaxi ngiyakuduka. Ngizama ukunderstanda Londi indawo enikuyona la senifike khona outhi wena mawufika uyabona ukuthi lana kuyahoshwa. Kwenzakalani la? Yini le esikunika isithombe sokuthi uthi hayi shuthi lana kuyahoshwa? Usuboneni? Okay. Kunamantombazane and like bangcolile. Okay. Kune downstairs and then kune upstairs. Ne. Like they behave ngendlela like weird, like indlela engayijwayele. I was like, kwenzakalani? Yabo. They're looking on the floor, baphethe amapayipi, kwaye lamapayipi ngiyayibuza ukuthi kwenziwani ngawo. Yabo. Aqokwa lana, aqokwa into ezincane. So bese wena ufike wenzani ke mase ufikile lapho? So ke mina Uzothola imali yokugoduka. mangifika bayangibuza ke ukuthi ngisuka kephi, bengisebenzela kuphi, what do I smoke? Yabo. Umngani vele usengitshelile ngithi ukuthi I have to pretend. Bese ngabatshela ukuthi hayi I'm from South Beach, I smoke rock, yabo. And then they gave me that one piece, but mabenginika when they just leave I give it to her because I don't do drugs. Yabo. But now I have to pretend as if I'm also high njengabo. Yes. Uyabo. So
banginikeze they gave me 30 rand. Yeah, and that time vele ngilambile. Yeah. Yabo. Owani lo? And 30 nale rand ndawo abamnike le wona. 30 rand kuthiwa ngithenga ukudla ngawo. And then mina ngiyabuka ngigibele thenga ukudla nale ndawo engikuyona angiyazi angijwayele. So manje umngani usehaya kasanginakile ke manje. Sengiyi-1 uyabo. Okay. Angiphuma ke garage ngithenga uphaya. And then I started walking. Ngiyayibuza ukuthi ngizonjani because even ifone yami it was inside my bag. So I can't even call anyone. Yabo. Yeah. And inumber ebengiyazi by then ngekhanda it was my mother's number and umavela asekho kade ashona. Yabo. So mangihamba qhamuke imoto like even idrive umlungu. So umlungu angibuza ukuthi ngiyadayisa yini ngivuma ngithi phela sengifuna imali nami khona ngizokwazi ukugoduka. Yeah. Ngivume ngithi ngiyadayisa. Angithatha umlungu ahambe nami aye kuphi konje le ndawo. Durban North. Okay. Aye nami Durban North. Umlungu wazongiyisa ngakusasa ekseni. Anginikeze 1000 rand ne. Ama-taxi angikwazi ukuthi ngizowathatha kuphi angithi itheka ngijwayele vele. Yes. Bengisuka estation straight to work iy'ndawo ngingakuzazi. So manje ngibheka uThomi lo ukuthi hayi bo Thomi, how do I do manje ngiphinda kanjani emuva? Yeah. Can I ask ukuthi nifika eDurban North nenzani nalomlungu aze ekunika 1000 rand ngakusasa masuhamba? Mangifike eDurban North like ungenzela ukudla ngiyadla enza shower ngiyageza and then I have to start to do i-service blow job penetration massages you know. Ngaleso sikhathi do you have an idea ukuthi kuyimalini zonke lezi zinto ozenzayo? I didn't have like bengingakobenginolwazi oluningi like yabo into nje ebengiyazi ukuthi mebengibuza ukuthi malini I have to say 200 yabo. So wamangala mase kunika 1000 ngakusasa. I was shocked. But ke kodwa how many rounds we did that night? It was like 3 rounds. Yeah. It was 3 rounds. And ivele nalento angijwayele and wesiphathi umlungu. Yeah. Kumele ke manje ngikhuluma isingisi. Ngi-uncomfortable nendawo angijwayele umuntu angimjwayele nalento engiyenzayo angijwayele. Yabo. I just kept quiet, relax and become and wait because he paid me ekseni. Yeah. But being samusha bengazi lutho nami because bajwayele ukuthi you have to collect your money first before service. Okay. Yabo. You know, there are young women that are watching us namhlanje, and I'm just thinking constantly about the pressures abantu besifazana abancane face. What would be your advice? Ungambonisa kanjani umuntu wesifazane osemncane and they are considering a lot of options, even sex work. Ungathi nje kulowo muntu? Do like entering this industry, it's not a good decision because you end up being addicted in this thing. It's not easy to come out and you meet up with a lot of challenges along the way. Mhlawumbe ama-challenges akanje. Experience izinto ey'ningi ey'hlukahlukene abanye like you end up like usushintsha indlela nawe like the way you used to be uyashintsha like thola ukuthi usugcina let's say ngasekhaya bayangazi uhlekela unenhliziyo enhle. Yeah. But mase ngibuya senginolaka angisabafuna abantu like ngine-anger because of what I'm going through. Ngibona izinto ey'ningi izinto ebengijwayele nami kuyibuka ekhaya kwi-TV of like does this thing really exist? Yeah. Yabo. Yeah. But mengabe usuyibona live kuningi okwenzakalayo. I don't think I can't give mina omunye umuntu like i-advice ukuthi angine kulo msebenzi
So if you were to advise umuntu njengamanje ungathi angangeni because kuhambe nawe like phelelwa imizwa yenze ukuthola ukuthi like you don't like dating yabo, and then if you have to date umele like umuntu ozodate naye ube umuntu alright ozokhona like uku-afforda financially because you like uyajwayela like imali like you can't akubekezeleki ukungabi nayo imali mase wazi ukuthi there is this option yabo. You speak about some addictions and I'm curious ukuthi is it drugs? When you say you become addicted, are you addicted to the sex work? Are you addicted to the money njengoba ukhuluma njengamanje? Imali. You're addicted to the money. And then abanye they get addicted on drugs. Kunama drugs abenywayo khona crystal, khona rocky, khona cocaine. Yeah, because abanye they end up like umuntu uthola ukuthi vele nje usehlala khona nje lapho etown like one way akasagoduki, omunye uthola ukuthi washiya ingane akasakhona ngisho ukubheka ingane because he's being ruled by ama drugs. Sure. Yeah. Sure. And if we're talking about some misconceptions, amanga akhona out there, hlambe, or myths that are out there about sex work, ungathini wena? Phela ngithi vele abantu abaningi like uma ngabe bebuka umuntu odayisa ngomzimba. Yeah. Bambuka as in like okay. Like awuna value. Yabo, you are cheap. Why you decided yabo? Uthola ukuthi now like you didn't have any other option. Yabo. But it doesn't mean ukuthi because ngiyadayisa nama ngiyena umuntu ngumuntu nami. Yabo. Yeah. Umuntu is just it's life. Mawubuka amalungelo abantu abenza umsebenzi ofana nowakho la eSouth Africa, ubone ngazi ukuthi ndinawo amalungelo noma aninawo amalungelo enavikelekile noma wavikelekile? I don't think so. Angiboni ukuthi like sinawo amalungelo because even ngisho siphanta emgwaqeni amaphoyisa hlupha saxoshwa yabo siyaboshwa. So it's not easy. And abantu abaningi like uma ngabe bebona nje prostitute they always gonna judge. Yabo before ukuthi umuntu azi isitori sakho ukuthi kahle kahle vele yini ekubeka la. Yabo. Ikhona into noma ioption engathi mayilethwa la kuwena ibekwa phambi kwakho uthi hayi ke ngiyawuyeka ke lo msebenzi? What would that option be? Kungamele kube kanjani uze uthi hayi ke mengase kube kanje empilweni yami ngingawuyeka lo msebenzi lo? If I can get a job, umsebenzi engizokhona ukuthi ngiqhubeke ngikwazi ukusupport ingane yami. Yeah. Impilo like iqhubeke. Or as in like ngisebenze mina. If I can get like support, open my own business. Noma ngathiwa yilani and then mina ngizobona ngizokwenza ngamandla ami ukuthi from here I will try kancane kancane ngizoyikhuphulela mina ozozinyusa from here to there, from there to there. Yabo. Just like ukupheka. Yeah. Ukuvula ikhishi. Yeah. Yabo. Abanye abantu they can survive with that. So ukuthi omunye nekhishi South Beach, unekhishi eDurban North, nekhishi wamash wonke awakho. You can survive. Okay. Yeah. And njengoba usebenza uthi mawuthola imali uyise ekhaya, uyasiza ekhaya njengoba usho ukuthi unakekela umntwana wakho noma imali nje ebhekene nawe le? Uyenzani imali oyisebenzayo? Into eyenzakalayo uma ngabe ngisemphantweni ne, nala ngihlala khona I have to pay. Yes. I have to eat. Yeah. Mele ngibe nempahla ngigcoke, you know. While still ekhaya kumele futhi ngiqhubeke ngisupport. There is no way akwazi ukuthi ngingangahambisa imali ekhaya ngingani musi. Yeah. Ekhaya bazi ukuthi wenzani
ngapha eThekwini? Bazi ukuthi ngihlalela nomfana ngiyayijolela nje. Because isikhathi esiningi angithi ngihlezi ngisendlini. Mangikho endlini ngingaphandle emgwaqeni. So mangizothi ngiyasebenza. Mangabe bengivideo call ngizothini? So bazi ukuthi imali ivela kumfana. Ivela kumfana. And are they okay with that? Because like before I used to have like a relationship uguy like ube phethe kahle ngenzela yonke into like yabo. So are they okay ukuthi uhleli nomfana eThekwini uyakondla? yeah, they're okay, but not like okay. Because I'm like I don't go home often like angigoduki njalo. Yeah. I have to hustle. Yeah. Yabo. Yeah. Sometimes uthola ukuthi ngizofaka imali ngingagoduki. Yeah. Isimo sisuke siphoqa uthola ukuthi akuphandeki. Yabo. I have to send money and then I'll be behind. Yeah. Are you ever concerned ukuthi mhlambe uyohlangana nabantu abakwaziyo, abantu bangakini, noma wake mhlambe wahlangana nomuntu omaziyo? Yeah. There was this time the ex-boyfriend yami ingibona. So he was like, why udayisa ngomzimba? Ibingekho enye into obungayenza. Njengoba udayisa ngomzimba liphile li drug lelo libhemayo ke wena. Yabo. And then I was like, there is no need ukuthi mina like ngiqhubeke ngiphendule wena ekubeni there is no support I'm getting from your side. Yabo. But you know ukuthi like you know everything about me now. How do I push idingo zami zonke uyazazi? Yeah. Because bezenziwe wena. So manje nje ungasekho. Wavele wahamba umfana wayelokishini ekhaya wabuya nosisi wami la ngiphanda khona. Yeah. Yabo. Ibingekho into engizoyenza and then usisi wami from till today akaze angibuza akaze nje asho lutho. Yabo. And then by that time umfana lo enza leyo nto leyo I was like yo sengizohlala kanjani manje phansi nosisi wami like how I'm gonna do ngizokwenza njani Uzombhekela ubani? Yeah. bengithi mangigoduka ekuseni ngiyagibela ntambama ngiyahamba because yena ntambama uyabuya endlini ngingathi engakofika esezobuya mina ngiyaphuma ngibalekela ini amahloni. Yabo. Okay, Londi sesivala. Ngifuna ukuthi sivale ngombuzo othi mawulibuka isasa lakho when you think about your future in the next 5 years, in the next 10 years. Ubonani for ikusasa lakho? Ifiso onazo ngempilo ofuna ukuyiphila, what do you see? Yo in kule business bra it's not easy. You can dream, but uma wenza le business le it's better to have like a support. It's either maybe kuzoba umuntu like ngenze example njengoba ngisho ngithi usisi wami uyazi but like she never say anything. Ukube like at least like we talk. Yeah. Uyabo. Leyo support leyo. It can make a different. Abanye how they make it uthola ukuthi umunye uzothi mangabe ethola iclient uthola iclient limthandi and then umuntu mase yamkhasa off umthola uthi no just stop. Yeah. I'll take good care of you. Yeah. But angazi ngizwe kuthiwa i-sexy worker isevile from doing prostitution. Yaseva yaba nokuthi for yabo. Yeah. They always like besizwa abanye abantu isikhathi esiningi unless maybe khona but I never had angazi. It's not easy akukho lula idingo ziningi khona lapha emgwaqeni yabo. It's not easy but if you
I still have dreams. Yeah. I still have dreams. What are those dreams? What are those dreams? Yo. I feel like crying here, man. It's okay. It's okay. Because ngicabanga umuntu that's watching this interview, maybe they've just started sex work. You know, uthi asiboni engazi ukuthi ama sex workers abantu. What are those dreams? Iyona phathi ke ejwayele ukungihlukumeza kakhulu. Because nginengane ni Yes. ngiyayithanda ingane yami but I don't get enough time hlala nengane yami. Yes. So if God can help me ukuthi one of the day I'll just start up business yami ngiyikhulisele yona Yes. and then ibhizinisi elinjengelani I'll make sure ukuthi ingane yami like ithola yonke into ingane yami ikhule kahle. I just want the best for my baby. You do. Yeah. You do. You spoke about usisi wakho. If what we afisa ukuthi ningakhuluma naye ngoba useyazi. Let's have this conversation as if I'm your sister. Ungathini kuyena usisi wakho? Angeke kuze kube lula ukuthi like ngivele ngisuke nje ku like suke kube mina like yabo ovela qala i-conversation. But if yena uyafika uyayiqala le conversation, I won't mind to share my side of the story. Yabo, I won't mind. But ukuthi mina ngimsukele like yeah it's not easy. Yeah. Yabo, akukho lula. Because even like sometimes ifoni yami mangabe ngishile endlini mangabe ngihleli naye, I can see ukuthi abona ke manje ifoni yami ube busy ipage. Yabo, kwenye inkathi uthola ukuthi ngizothi mangigoduka I know vele ukuthi okay ngosuku olukuthi ngiyagoduka. In 2 days before ngigoduke ngizobe ngiqala ngizama ngiclean ifoni yabo, but ngeke ngikhona ukucleana konke. Yeah. Yabo, khona lokho kunye ngizongakunaki ngitshela ukuthi no mhlamba ngeke afike la. Yabo, but she will go through afike lapha and she won't even ask, she won't say anything. So mina ngizothini? Ngiyakuzwa. Listen Londi, thank you so much for isikhathi sakho. Siyabonga futhi ukuthi ube honest nathi ukhulume ngezinto enibhekana nazo in the work that you do. Siyabonga kakhulu for sharing your story with us on Ikagasi FM. Well, there you have it. That was Ulondi, who is doing sex work. You know, real conversations, real people that we bring you here on Elevate, brought to you by Ikagasi FM. We're celebrating 20 years of this wonderful station, and we hope to bring you more of these. Until the next time.